Yebo sanibonani, hayi ke namhlanje ngizokhuluma ngodaba olubaleka kakhulu oluthinta engifuna ulifunde ukuze ungadidiseki empilweni. Udaba olukhuluma ngokuthi makuthiwa umuntu uthwala ngengane yakhe ayithandayo. Izinto ezikhulunywe kakhulu lezo. And abantu abayidingayo information ngazo ukuze mawumama ukwazi ukubona ubaba mayethwala ngengane noma mawubaba ukwazi ukumbona umama mayethwala ngengane. Lezi zinto mina ngizozifundisa lezi zinto mina. Lezi zinto mina ngisazozifundisa hayi kancane kakhulu. Ngoba angifuni ukuthi emndenini kudlalwe ubhadi malibhadi le. Angifuni futhi ukuthi nidlala abantu bakhuluma into engekho bayenze ngathi ikhona. Uze ube nethemba kumuntu kanti umuntu ukukhuluma into angayazi. And uma ngabe mina ngenza ivideo ngakhuluma la. Uma ufila ukuthi ngazothi khona engikushilo ongekona. Osho mase uyangichallenge. Khona ngiyokukhombisa ukuthi how to make the glass green. I'll show you how to make the glass green. Lento zakamoya mina angincelanga kokugobela. Angincelanga social media. Angincelanga entwasini. Ngayilanda original from emazulwini ngoba ukugobela wami uNkulunkulu. And ngavuma. Khona into ekuthiwa okuvume ngomlomo wakho. Ngeke uze usakujika. Isinqumo sithathile. Ngeke usijike. Ngiyabona nje abantu behambe bethuphetha all over. Umuntu akhuluma aze omumlomo ekhuluma into angayazi. Uyabona mase sikhuluma ngale into kaspiritual okwamanje kulento yakamoya mina ophethe. Uma ekhona othi uphethe ayivele khona ayivele leyo nkunzi leyo. Makhona othi hayi king ngiphethe kulento yakamoya. Siqale sikhulume nje ngama level ngikubamba ukuthi uyawa understand yini. Sibuye sokhuluma ngeindaba zakho ngike ngikubambe nje ukuthi uya understand yini. Uma ethi ukhona mhlawumbe uyinyanga umprofeti umbishop la ukhona uyisangoma wahlala emanzini inyanga yonke wenzani ume khona othi king into zakamoya izwa kahle angisho ukuthi into zomnyanga mhlawumbe ngizwa ngithi into zakamoya angithi zomnyanga ngoba mina ngiumbrella then kule umbrella mase kuba nabantu abasuke besafunda okunye athi omunye hayi mina ke ngisafunda impande athi omunye hayi mina ngisafunda ukuba umthandazi athi omunye hayi mina ngisafunda ukuthi ngibe umuntu olapha ngamanzi athi umuntu hayi mina ngisafunda ukuthi nedlozi lami ngiqhumana kanjani kodwa umbrella ngi-umbrella bese kuba ke nama branches amaningi underneath nenyanga zingena underneath ngoba suke sezikhuluma ngaleyo section yenyanga abafundisi bakhuluma ngaleyo section yokufundisa you understand abasemsamo bakhuluma ngaleyo section yasemsamo because ukhona umuntu okholelwa umsamo kodwa futhi angakholelwa emthini futhi angamnandaba nesonto kodwa akholelwe yidlozi lakhe bakhona abantu abanjalo la ngaphandle. So mina I'm also an umbrella for those such people. Yabona namhlanje le topic engizoyithinta. I-topic ngokufica ubhadi ombekhuluma ngayo. I-topic ethinta ukuthwala ngengane yakho oyithandayo. Ngeke ubafica ubhadi ombekhuluma ngayo. Ifuna ube nzima. Funa futhi ukuphumela ukuba ngisho mfethu ngakuthiwa khona umuntu omaziyo eZimbabwe la asiqhuli la. Akuqhulwa la. Akuthemelezwa la. Ngithemeleze mina akuqhulwa la laba bakhulunywa iwisdom
la kukhulunywa into ethinta umuntu, because njengoba bekhona abantu ngaphansi komthunzi welanga abanawo amathalente afanayo, khona abanamathalente wokuthi bangafuni lutho bathi ngegama lika Jesu uqediwe. Ithalente lakhe lokuthi ispirit sakhe solawulwa kanjalo mayisethe ngegama lika Jesu kunezimpa azolwelwa zona. It is true that khona bathi mabethe ngegama lika Shembe kuqediwe, ispirit sakhe esolawuleka ngoba usethe ngegama lika Shembe kunespirit sakhe thizeni esolawuleka. Kube khona osethe sengithinta idlozi lami ngithinta abakithi abakini nawe akekho umuntu onihlukanisa. Ngisho uSathane ngeke kuhlukanise nabantu bakini nawe. Ungayikhohlisa, yabona, ungayikhohlisa uthi hayi khona into engasazenzi zabantu abalele. Unamanga. You are only fooling yourself because someone else somebody else, yabona, misinformed you. Ayikho into yokuhlukanisa wena nabakini. As a result, mfowethu, ayikho into yokuhlukanisa wena nesibongo sakho. As a result, ngisho ningaxabana nabantu bakwenu, kodwa deep down ayikho into yokuhlukanisa nabantu bakwenu ngoba bayoclaima mzwani noma kuthiwa usafuni. Uyabona nje noma kuthiwa usufile ubungazwani nabakwenu, kodwa beke bangena ngekhadi elithi ingane kaMani. Akekho uzovala. Angena uma wakho athi this is my son or this is my daughter. Akekho uzovala baba. Ngisho abafundisi ebebekunikeza imfundiso emasontweni, mase kufika umzali sewufile athi this is my son, ngisho umthetho uyamfavor. Kufika ubhuti wakho athi this is my biological brother. Basehla bonke abantu kuthiwa asidedele umndeni. Nihlale nibona kuma social media kuthi mawukhuluma something to awu kodwa usanikeza ngisho imndeni ithuba lokuthi uthola ukuzila. Umndeni nje baba, they will always there. Shiya ukuthi you are not getting along at the moment. But ayikho into onihlukanisa. Gwala ngiyakufakela. Ingani njengamanje ngifuna ukuchaza le ndaba because le ndaba ngothi yizwa ithinta umndeni. Mayithi ukuthwala ngengane yakho oyithandayo. Le perspective engizochaza ngawo namhlanje akekho munye awukodwa winkunzi mfoka amakhandakhanda man. Akekho munye ongaqhamuka nengafani nale nginayo. Uma khona othi uqhamuka nayo enye ehluke kule ngeke azawini. Shothi lenzoyisho you do or die nawe ongilalele zongifakazela. Angamoshiki isikhathi esiningi angivele ngingene endabeni ngoba vele khona basuke befuna ngijage ngene endabeni. Ningixolele bafethu mase ngikhuluma awafundeka ama comment ngoba ngisuke sengisemoyeni. Umehluko wena you are not going to understand. So mase ngisemoyeni sekukhuluma ipower nokufunda kuyaphambana. Ungixolele mawuthi uyabhala uyabona ngaphandle mase ngizositshela sekithi ngiyafunda ke manje uyabo, but angikwazi mase ngigijima nayo indaba ela sometimes ngiyafunda. Ngiyambona nje ubusimkhize is watching. Yes, thank you so much ubusimkhize wherever you are. Ngiyambona usizwe Babu is watching. It's because angakaqala, but once ngaqala into yami iyahlukana ngama segments. Right, bafethu, let us be honest with all truth. Ayikho aqala mfoka amakhandakhanda, ayikho into ekuthiwa ukuthwala ngengane yakho oyithandayo. There is no such. There is no, listen, I am definitely aware that there are so many people who believe on on such thing. There are so many people. There are so many people who believe on such belief. Ukuthi kontekuthiwa ukuthwala ngengane yakho, it's only a belief, that thing. But there is no such thing. In actual fact, there is no such thing. Why Kingbhaga uthi ayikho into ekuthiwa ukuthwala ngengane yakho? Sibabonile abantu bethwala ngezingane zabo ngaphela zishone. Yabo, that is the reason why I'm here today. I'm here so that I can explain. Everything regarding such thing. That is why I'm here.
And I like ngiya-appreciate ukuthi ngiyabona ukuthi abantu bayabhizi bangena okusho ukuthi bayasho bathi awuyangena inkosi yethu uyangena iyangena madoda ingadlangadla madoda awu yangena indlondlo. Mina kungiqolele ngiyabhilivela ukuthi bangikhuluma ngikwenzele ama examples azokwazi ukuhambisana nempilo wena oyiphilayo nempilo yana kwi real life, because into zaka spiritually mawusazenzile mawusayixoxa ngokamoya abantu akulula bayi understand, but mawuwenza ama examples bayakwazi ukuthi oh bathi oh, so ngizowenza abe maningi le because le is quite little bit complicated, you know. All right, uyabona mfethu into eyenzakalayo before kuthiwa umuntu uthwala ngengane uqale let's say mhlawumbe ngikhuluma ngabantu ababeyenza kudala lento, because kudala lento yezilwane ebeyidemanda lezi ezihamba ngeenyawo beyivumelekile ukuthi wonke umuntu angaya kumuntu umuntu afika amniki ayi kumuntu uthola ukuthi khona umuntu ohlala nazo izilwane azayiphakela amasi mawusufika uthi uzofuna usizo asicele athi hayi ngizocela uthatha usibanibani bese yakutshela ukuthi mthathe kanjani akushaya uhlanga bese ethi hamba naye uzombona kanjani nizocommunicate kanjani. Ibikhona into enjalo kuqala ukuthi usithathe nje phela isilwane umehluko ngekuhambe naso awufani ukuthatha ingane mawuyithatha ugibela naye eTexini, kanti isilwane mawusithatha ushaya uhlanga masuyafika ekhaya wakha isigodlo mawusakhela isigodlo uzothi uyangena esigodlweni sewubekela amasi wabeka igazi elifunakalayo mhlambe kuthiwe ofaka amasi negazi lembuzi ukuze bafike benzini bafike badle liyonto bese beyafila ukuthi shuthi siyamukelwa na bese beyahlala mase behlalile vele wena unohlanga oshawe lona kwakhona into ophuziswa yona uhlanga oshawa lona elokuthi ukwazi ukubabona, ngoba akuwona wonke umuntu okufanele kubabone funa babe ngene esitolo beyentshontsha akufanele esitolo babonakala wena ushawa uhlanga lokuthi ukwazi ukubabona bese uyaphuziswa something yini lophuziswa yona eyokukhipha uvalo ukuthi mawusubabona kodwa ungasabi, ngoba uma uzobabona ungaphuzanga into ekhandwe ibona ezongena kuwena ukuze mawubabona lungashaya uvalo ungasakazeka phansi mawubabona phela igcinelo sokubona into engafanele uyibone ubona abantu asebafa baphinde bathwetshulwa base beyakhiwa base beyavuswa base bebafushane base beba nenjebe ezindi baba namazinya angahlelekile baba namafinyila balenga yonke into intshebe yalenga because akekho umuntu ozobagunda ngithi and base bebafushane because bafaka isipikili yabo baba nenzipho ezinde ngoba akekho umuntu ozozigunda. Why ilwane zibe nenzipho ezinde is because no one is going to take care of them ukuba unquma inzipho. Nawe mangathiwa ungazinquma ezakhe inzipho zingakhula zibe izinde kakhulu. Mangathiwa ungashefi la kungaba ihlekehleke kube ihlekehleke intshebe. Uyabo, so akekho umuntu osuke ezoshefa isilwane. Akekho umuntu ozosinquma inzipho. Akekho umuntu ozosigeza. Ingakho isilwane zonke izilwane zamanuku. Asikho isilwane siyinono. Zonke nje izilwane zamanuku njengoba zamanuku ingakho zisebenza ngenhlabathi. Ikhona imizi mase kukhona ingane egula ngempela nomuntu osegula ongasekho emhlabeni osemhlabeni kodwa ongathi useyahlanya ekhanda usekwazi ukubona izinto ezingane because umuntu mayisehlanya ingoba usebona izinto engafanele ayibone sometimes izikhulume naye azizwe azafisa ukuyiphendula. Omunye khona ukuthi sikhulume naye azizwe ukuthi zithini asho athi no angithandi uzonqaba ubaba uzonqaba uma zithi phuma zithi hayi uzonqaba uma uzonqaba ubaba uyabona zithi hayi asambe zithi hayi lalela ke sizobuya zithi hayi kulungile sibalinde balani mase belalile ngo12 mase sifike ziyamthwebula bese uyahamba umoya wakhe bayoganga bese buye ekseni ithi yavuka ingane ikhathela indebentebe ekseni is because beziyithathile ebusuku ilezi ezibayikhuluma bese ziyayiconvince bese kuba khona lezi ezikhuluma kanye kanye athi umuntu ngizwa amazwi amaningi endlebeni ngizwa amazwi zikhuluma kanye kanye azame ukufuna ukuyiphendula enze njani ngenkathi ephendula lesi athi hayi angimbonanga hayi uma hayi ngidlile uyabo uphendula abantu abaningi kanye kanye mawumlalele wena uthi ukhuluma yedwa mawumlalele kanti hayi ngobe ekhuluma yedwa kunabantu akhuluma nabo and akababoni kodwa uyabezwa umehluko bakhuluma umkaye kanye bathi abanye athi ilona ngilambile bathi khona ukudla
athi babathi abayidla athi abanye sikubekile athi kuphi athi omunye izolo athi omunye today athi omunye nakho usho umgqomo phambi kwakho afika emgqomeni awubuke bathi khona ukudla lapho umfice efaka isandla ephanda athi uyabheka hawu ngampela nansi iKFC elahliwe noma nanti ibhalisi elahliwe bathi hayi right lidle alivule alifake emlomeni alidle ingoba usuke ethola ama instructions labantu abakhuluma endlebeni bathi hayi lidle li right ngizokula nje akubona angcolile sikuthathe komunye umuntu kube kweyithina lo mgqomo hamba ufike ukuthathe wena akulahlile kube kweyithini idla kodwa sifuna bakuthatha abantu bacabanga ukuthi kulahliwe kube into enjalo nemoya ningixolele bafethu le language engikhuluma ngayo angivumelekile ukukhuluma ngayo kodwa ngiyantshontsha because iqala unyaka ngenzela ukuthi la ukhona sesisithi isikhathi mfethu kunye nami ungibekezelela ngikhuluma izinto izenzeke ugcina unga understandanga ukuthi lamandla amangaka ngiwathathapi that is the reason why ngithi ake ngikuthintele lezi zinto ezithe ukuba tough njengoba uqala lo nyaka mangabe ngithi ngikulevel 7 ngisuke ngingadlali bafethu ngisuke ngikhuluma iqiniso abathi ngezizulu sakudala isiminya ngisuke ngikhuluma isiminya honestly ngikulevel 7 yabo that is the reason why I also understand such spirit. You understand what I'm trying to say yabo so why ngiqale ngidlalele ngale ndaba ngichaza lento yemimoya it because lengizoyisho ngifuna ungikholwe yona lengizoyisho iyokuthi ukuthwala ngengane oyithandayo ayikho into enjalo kanti yini ekhona King Park khona ukuthi mawusuthweleke seyifikile ilwane zihleli isigodlweni ziyakutshela ukuthi enzani ziyakutshela ukuthi imali izoyenza kanjani ziyakutshela futhi ukuthi zizosebenza nobani abakufisela into enhle ukuthi yenzeke imali obani kumele ubasuse abangakufisela into enhle mase zikunika ingqinamba zithi su7 la njengoba su7 asinabo abantu esizolala nabo kushuthi indoda kufuna yenzeni manje indoda bawu7 funa indoda ngoba hayi ukuthi yona ezolala nalabantu ilaba abafuna umuntu abazolala naye umehluko abakwazi ukuvela bayolala nalowo muntu ngendlela yawo because abanayo into yokwenza ipenetration bafuna lendoda ngoba bazoyinika ingcebo madoda ningixolele ningikhuze base ngikhuluma into engafanele ngizisho ngiyazi akufanele kodwa mazinga phezulu kwakho ngikhuze mfethu angifuni untshela information ezongicindezela because asinayo into yokwenza ipenetration sezofuna lendoda ngoba ziyayinika imali seyifuna lendoda ukuthi yenzeni ihambe iye emaclubini ihambe iye endaweni la khona amantombazana alahlayo ihambe iye etopini la khona amantombazana alahlayo yebo intombazana uthola ukuthi ayinandaba nalutho emhlabeni nje mayithola imali iqedile ilwane zifuna lo muntu onjalo ngoba indoda ifuna imali ezokhula intombazane ifuna ucash hard cash so hamba kuyendawo lomnandi mawufika khona wenzani because uhamba imimoya isebenza ngotshwala ngoba utshwala buyamdaka umuntu budidisa ingqondo kanti nezilwana zikufuna usopa zifuna ukuthwebula umqondo ngenkathi uya endawo yomnandi thengela labantu utshwala noma ngabe bamalini it doesn't matter mawusubathengelile vele masebedakiwe abasekho in sober senses okusho ukuthi lezi zilwane ohamba nazo sekulula ukuthi zilale nalo muntu zizolala kanjani uma zu7 kumele uhambe nabangani bakho aba7 bonke abazokhona amantombazana uma zu3 hamba nabangani bakho aba3 uma zu4 hamba nabangani bakho aba4 uwena ozothenga kodwa abangani bakho bazokwenzana bazophuza utshwala bakho nabo ngoba nabangani bakho besilisa don't worry ukuthi badle imali yakho okusalayo ama private parts abo azosebenziswa into zabo ukuthi abalale nalabantu mase kubenefit into zami ngoba badle imali yami
Uma ngabe zu2 esesigodlweni thola abangani abawu2 enizoshaya ulife nabo. Uqale ukuthi yindaba ehamba nalabangani abakhe angahlukani nabo. Is because labangani sebesebenziswa izilwane zakhe. Ingakho ababefika abangani bakhe bayamkhothamela. Yebo uhamba nabo mase kuyongenwa izingane. Lezi izingane ezingenwayo azingenwa wena, azingenwa abangani. Zingenwa ubani? Zingenwa ilezi izilwane ezihamba kodwa zisebenzisa laba ngoba azifuni ukubonakala. Zingena kulabangani, awubatshela abangani bakubona umalume nje unemali yonke, awubatshela ukuthi imfihlo yakho yini ukuthi ube nemali engaka. Babona ubaphakela nje be happy, bagibela imoto zakho, kanti izilwane zakho zingena kulabangani bese kuyongenwa amantombazana. Intombazane ekulalwe nayo isuke izothwetshulwa amandla ayo. Uyabona? Bese yabuya izoba nezingqinamba zokwenza imali zokushada nani going forward because amandla ayo ayathwetshulwa azokwenza imali kulomuntu. Inkinga sengangena kudabeni lokulisele. Inkinga uma ngabe uwumnomzane ufuna impilo yakhe ihleleke kumele endlini. Mawufuna uba nomuzi kumele abe khona unkosikazi. Kodwa unkosikazi uyamprotecta. Awufuni abe ingcenye yalabangani ophuza nabo oshaya indawo. Awufuni abe ingcenye ukuthi alalwe zilwane zakho. Izilwane zakho ufuna zilala abanye abantu, hayi umngakho. Ingakho umngakho uzomshiya endlini. Imistake azoyenza umngakho. Yabona information yakho phela le information. Ayikho information yamala. Imistake azoyenza umngakho. Uzothi mayekubona ukuthi uyaqonywa. Bese yabona, besenzani? Beselwa nawe. Bengabelwa nawe. Uqonda ukuthini? Lezi zinto ilandile wangamtshela umngakho. Umfazi uqonda ukuthi azingayi koyijabulisa. Ngoba izilwane ziyabuthanda indaba zobumnandi nokulala namantombazane, yabo, ukuze ithobule inhlanhla ukuze uchebona ndoda. Ngenkathi umkakho elwa nawe uyakuphazamisa. Akaphazamisi wena, uphazamisa lezi izilwane. Izilwane ezolwa nawe zithi uyambona umkakho, nawe usuyaqala uthi angisayi kuleya lifestyle. Angisayi kuyona, angisayi lebe soya khona namantombazane ngoba usaba umfazi. Ziyabuya zilwa nawe mase ivala imali. Mazivala imali mase ziyaqala bese uyakhala wena. Ungene esigodlweni bese zithi ukuze imali yakho ibe ningi. Suyabona kumfazi ubulawa nini? Ukuze imali yakhe ibe ningi kunomuntu osiphazamisayo. Mawungabulala yena izoba ningi imali ozoyithola. Ngoba indaba ngiyamthanda umfazi wami angifuni naye nani shutha uyifuna ingcebo. Mawufuna ingcebo bulala umfazi wakho sekuyisikhathi sekuyingqinamba mbulala umfazi wakhe. Ngampela bese uyasuka bese wenzani wena bese uyahamba mbulala umfazi. Umbulala umfazi awufuni. It just that zikhombile lezia zithi bulala umfazi noma ziyakuduba zona. Uma zikuduba mase ziyakuvala. Wena wabona abaculi bengabe senkampanini eseduba eshiya inkampani, umphathi wenkampani uyayadube bese eyakuvala kuma contract wakhe ebese introduce kuwona. Nezilwane zisebenza kanjalo ngoba uhlulwa umfazi. Ziyakuduba zonke into ebeyivulwe izona nemali bezikunike yona mase ziyayivala. Imoto obuyithenge ngenxa yazo mase ziyafa imoto. Thiwasala ke nomfazi wakho. Uma ungafuni ukuhlupheka bulala lo mfazi ngoba usazosiphazamisa uzochema. Nangampela bese uyayijuba. Ngizombulala kanjani? Bethi mhlinze njengembuzi ngoba siyalifuna igazi lakhe. Nampela bese uthatha umbese bese uyamzoma bese mase kuphela kanjalo. Yabo mhlawumbe uzomhlinzela emobeni noma ehlathini noma kuphi. But into ebiyenziwa kuqala ngenhlanhla amaphoyisa manje ayabopha lento yokuthwala leyo ndlela ayisekho njengamanje. Uyabo? Ayisekho abantu amaphoyisa ayabopha because alandela ubufakazi ngoba kusuke imoya isukilwa phela. Right. Ake ngiqhubeke indaba ukuze ngikuphazamisa because ngifuna uunderstand lento. Usumbulalile kumfazi bese uyacebaka. Ngoba angithi azisakhuzwa umuntu. Makuthi ye Cape Town ushone Cape Town, makuthi ye Dubai, makuthi hamba uye ko Florida uyoshaya imali, ubiza abantombazane mhlambe udlu 150,000 to 200,000 a day ekugcineni kumele ulale nawo lamantombazane. Mangadliwa leyo mali ede ungalali nalamantombazane ngeke uzukuthola ukuphumula because
awukwazi ukwenza iwaste engaka kodwa bangayitholi into abayifunayo. Kumele definite ulale nawo. Mawuhlakaniphile uyawatshela uthi siyakuthanda masiqeda siyawula le hotel. You guys, are you all happy about that? Bese bethi yes, we don't mind. Bese kuya kudliwa utshwala sekuye emhotel mase fike yalalwa ke. Cha, sijabulileke. Nanso ke inkinga la iqala khona. Ngokuthi usubulala umngakho ngoba kade phazamisa nampela zanyuka izinto. Umngakho ke unengane yakhe nawe eninayo. Lengane ngoba ubulala uma wayo. Eyakho ke lengane. Ngifuna ukutshela kuya kanjani ekutheni ubulala nengane yakho. Ngokuthi lengane yakho nawe izala uloya mama umbulalile noma iloya mama umhlukumezile. Umhlukumezile mhlawumbe wazi wamxosha ngoba lezi zinto bezingasamfundi ukuthi uyaphazamisa awufuni zathi sesikunika ilungelo. Uma kuukuthi ufuna sikunika imali encane muxoshe engcono. Muxoshe engcono ngoba uyasiphazamisa ukuze siphile kahle. Ngoba usuze wamxosha noma usumbulalile. Ingane enizala nayo seyizo idlozi lengane senganeni selizolwa lilwela uma wakhe ukuthi ubaba ubulale uma. Izihambi iye komalume iyosho ithi ubaba wabulala uma. Ngokuthi lengane iqhubeka nempi iyalwa nayo iyaphazamisa. Akusebenzeki ngoba lengane iyakhuluma, lengane ilwa nobaba, lengane ayimfuni normally kuba yingane zamantombazane ezenza leyo nto. Ayimfuni ubaba, ilwa nobaba, iyemkhuluma kambi, iyamthuka bese ziphinda uthi uyangena esigodlweni zithi ilwane lengane yakho yenza ngingasebenzeki ibulala. And ukhumbule umphakathi ubona kade uyenzela izinto lengane kuyithengela imoto yingubo. Umphakathi uyitshela ukuthi uyayithanda lengane kanti deep down lengane ilwa nawe. Awutshela abantu ukuthi ayimfuni ingane yami, yabo. Ngenkathi ithi imoya umuntu osiphazamisayo manje ilengane yakho akusebenzeki ngoba ilwela uma wayo. Kumele ngenzeni pho? Ayife nayo. Ingena kanjalo ke indaba yokufa kwengane. Sekumele manje uthini wena? Yo eyami lengane endizalo yamama ithi zithi bathi laba angiyibulali. Suyaqala akusavuma ibulali. Phela igazi lakhe igcinile. Sithi uma ungayibulali yonke lengcebe izophela ngoba lengane indlelelwa ngayo izogcina idayisa wena, iyogcina ikubophisa, izohlangana nezitha. Bese kuphazamiseka thina uthi asisebenzana. Bulala lengane. Sikunikeza u7 days. Bese siyakutshela ngesithi hayike seku6 days ke manje. Zambi insuku seku5 days. Uma ziphela insuku ayibulalile siyahamba thina. Masihamba thina sivala yonke ingcebo bese kwenzele yona. Seku4 days. Seku5 days. Abi seku3 days. Seku2 days. Lapho usuyagula ufisa ngisho ukuthatha intambo uyibulala. Abanye bayayithatha intambo athi umuntu kunokuthi ngibulala ingane yami kungcono ngiyibulale mina. Avela ihilela umuntu uzwa kuthiwa umculo odumile uyibulalile, usomabhizinisi uyibulalile, ubani. It's because uthathe isinqumo sento ejulile izinto ezikhuluma naye wamukela ingqinamba kanti lengane izophazamiseka. Ibulawelani lengane? Ibulawelwa ukuthi iyakuphazamisa. Asize ke manje on real life. Uyimanage emsebenzini, mhlambe uyimanage kamasipala. Yabo? Uyimandla kamasipala uleader labantu labo balidayo. Kulabantu obalidayo emsebenzini khona ungafuni okusebenzisa kabuhlungu, ohlangana nabantu akafuni enza ama report wrong ngawe. Uma uwumphathi kumele wenzeni umuntu ongamfuni? Kumele ukuze uqhubeke isikhundla usiphathe kahle ngokukhululeka kumele umxoshe. Mawusasaba ukuxosha, ukumxosha akukho lula ngoba naye akaqashwanga ngokuthi umngani wakho, uqashwe ngoku-applyile, yabo. And kunomthetho wenkampani awuvela umxosha umuntu, kodwa wena chibiyela onongi bakhe, chibiyela uhlanganise uzumchithe uyamxosha. Awumxoshi ngoba engawenzi kahle umsebenzi, umxosha ngoba emsebenzini akayona i-team yakho. Ngeke oyithimu yakho okupotshozela indaba okusebenzela kamnandi omthumayo athini uthi usuyamxosha. Awumxosha emsebenzini lo muntu oyithimu yakho, uxosha lo muntu olwa nobuholi bakho. Noma futhi upresident awumxosha uminister noma udirector noma whoever
o-saver okuhloniphayo ungambona upresident ixosha uminister lo minister uyalwa nopresident lo minister akayisave i-purpose kapresident kuma factions akayisave ukwenye faction. That is why president ethi lo uyimpelwayo ukuze ngiphephe kungcono ngimsusa akamsusi because u-incompetent emsebenzini wakhe umsusa because uyalwa ungena umoya olwayo ulwa naye nasemsebenzini ma udirector awubasusi abantu ngoba uthi hayi i-team yami kodwa ngisuse awumsusi umuntu on your side empilweni. Ngiqonda ukuthini ngalawo mazwi awuyibulali ingane yakho ethi ngifuna ukusebenza ubaba lengithuma khona ngizoya ngiyamthanda ubaba wami no. Leyo isusetshenziswa imimoya ukuthi le ngcobo ifunayo ize kodwa lengane ethi ngeke ngiye la ngithuma khona ubaba uyabheda ubaba wabulala uma ubaba wenza ukuthi ubaba uyi-drug dealer ubaba unje kuyayithi uyibulale leyo ngane. Umehluko akulula ukuthi uyibulale because ingane yakho. Lento yenzeka ngokakamoya iphinde yenzeke ngokwasemsebenzini noma futhi unomuzi wakho mase kufika izihlobo zizohlala kumele izihlobo ezihlala kwakho izihlobo ekumele zibe nale vision onayo yokuthi lo muzi kuhlonishwe awukho umsindo leli khasi yalakha liyaphambili. Uma kuzoba nesihlobo esihlala kwakho kodwa sifuna ukulalela uma kuzofika abade odadewabo bankosikazi bahlale la 100 abafuna ukulalela kufuna ubaqoshe ukuze kwenzekeleni ukuze kusale abantu abafuna abenza lentando yakho wena ndoda. So ihamba kanjalo nendaba yaka spirituality eyokuthi ngeke uyibulale ingane oyithandayo eyithemba lakho ayikho imoya ingavuma leyonto. Mawuzwa kuthiwa umuntu ubulale ingane yakho ibiyenza kudala leyonto leyo ngane isuke ihlangene nonina leyo ngane isuke ihlangene nezitha leyo ngane isuke ilwa nobaba wayo bese izinto zikababa zithi asisebenzi kahle ngale ngane kungcono lengane isuke emhlabeni iyayihambe kanjalo. Ngithangika izinto because imini umuntu oku level 7 to explain such akekho omunye umuntu ongayichaza le ndlela ngenye indlela uvala lo uva akekho ngeke mfethu kuthiwe ebulala ingane oyithandayo nengane ekusupportayo nengane okuwena ayikho leyonto kodwa ingane isuke isupport unina noma isupport izitha noma ikuvukela noma ikuphazamisa bese zithi ilwane ayife lengane makuthi umuntu othwele. Kepha uzazimi uzithatha bezindaba ezingaka mina ngithi ngisogohliwe yini mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini uNkulunkulu uyi-overseer njengoba ngiyindodana noma yiphi information engifuna ukuyazi ngiyakwazi ukuyi-request mase ngiyayithola because ngathatha isinqumo sokwazi ukumela abantu angimele ngimela abantu ngizobuye ngibe ne-shortage of information when it comes to helping people. Kumele ngiqinisekise ukuthi I've got enough information from my gobela which is God. You understand what I'm trying to say? Yeah. Yes. So I always consult and get all the relevant information that I may require so that I can able to transfer or to convey it to my fellow people outside there. That is why I always tell people that you guys, whatever you are, I love you and I will always take care of you and I will always give you the sufficient information as much as I can because I know what is it that you always go through when you go out for consultation or ngokuthwala. Some people they misinform you so that you will always be on the dark side so that they can be able to exploit you. You know what I mean? Papa yini bafethu nginikhonzile ngithe nje anginizume ngixolisa ukufika ngashongo kodwa le information niyayidinga le information ukuze ningaxoxela omunye umuntu something else. Khululeka ke bafethu uyabona ke impilo ihamba kanjani. Impilo ithi kukhona okhokho bethu nokhokho babo ukhokho mayisedlulile kwehla kwezemakhehleni kweze komkhulu kwaze kweza kuthini wena u-update ukubona uWhatsApp mawuthi update nawe u-update izinto zesibongo sakho. In fact wena ocurrent njengamanje ngoba idlozi lakho seli outdated lona
wena updated wena, because you also understand even i-technology ukuthi i-operate kanjani. U-understand manje ukuthi sesikwazi ukuthatha ifoni sibe kanje. Omkhulu bethu ngeke bayi-understand lento. So omkhulu bethu ba-outdated wena you are updated. Okusho ukuthi idlozi lakho lithembele kuwena ukuthi ihlakanipha ukuzuvuse lo muzi wakini, because uma bashiya izindlu eziwu2 wena enza izindlu zibe at least 4. Uma bashiya izindlu zodaka wena enza izindlu zama-blocks, because njengamanje ngesikhathi sakho sekunezindlu zama-blocks. Ngeke ngiyibone idididi zabantu athi umuntu ufuna ukuyovusa urawundi ekhaya because omkhulu bafuna urawundi. Lapho impilo yakho uyayihlehlisa, uyayidayisa idalwa zakho, and definitely sure ngeze kunikeze lutho even ungabakha labo rawundi ngeke kwenzele lutho ngoba uyiphindise emuva. Kodwa nazo mawuzozakhela indlu ibe ukhazikhazi ibe yinhle, ziyabona ukuthi our child is tapping into a new era. So that is the reason why noma yini mfethu you must always move with time. Ungasho ukuthi hayi kwakunoguqa sithandaze awuthi ngakhela idalwa zakho uguqa sithandaze gcwala ngakufakela idalwa zakho zizimpatha. Funa mfethu mase ukuthi kushaba ngo6 khona akhela idalwa zakho 6 khona, because idalwa ezihlala ekhoneni kulela khona lasisikhona azifani nedalwa ezihlala ground. Mawushanela ground ushanela ku-round ukhuthuluze yonke into, kanti manekhona endlini idalwa zicashile lapho ekhoneni aziphazamiseki idalwa ekhoneni ngoba vele ngisho ushanela abantu abekho clean enough ukuthi amakhona bawa clean behle nala phinde ahambe nalo phansi. Umuntu ushanela nje la obala, so idalwa zihlala kamnandi ekhoneni. Ngokunjalo futhi umuzi wakho uma usungena izilwane nezilwane zicasha kuphi ekhoneni ngoba yila abantu bengakwazi ukukorobha nokushalela khona. Phela egcineni bamanuka abantu yabo bangathi wawungena emzini yabantu nje abaningi bamanuki, but bakhona ba clean. Kodwa umuntu once oba nenkinga ezinkulu kuba nomunuku nje, kube namafuhlululu, kube into ongayi-understand. Uyabona amafuhlululu khona nangingashanelwa khona. Mawungabuza nigcinani lokushanela phansi kombhede, we kunamathini kunamagokoroshe phansi kombhede, kunamanabukeni ey'ngane, kwashintsha ingwane laphoqa ngaphansi kombhede inabukeni lisahleli, kwafela igundane likhona iphunga kodwa lizwakali kunukaphi iphunga. That is all I can say here. Kanti idlozi lithi cleaner. Uma kuphela isonto phakamisa imbhede, phakamisa yonke into. Makuphela isonto khipha yonke imimoya, because uzoqala isonto elisha. Yonke ukungcola kwa last week akuphele inyanga. Makuphela inyanga akube khona na something sort of celebration lekhaya noma ibray. Uyabona mangabe nabantu abaqaqekile kube namawayini kuphuzwe, makwabantu abakholwayo ake niye nje enkonzweni enkulu esontweni, nifike nidumise esontweni kube mnandi kudliwe imthendeleko. Uyabona nje kuphuzwe, uyabona kuphuzwe igazi la Jesu esontweni, akube mnandi makuphela inyanga, because sekuzoqala inyanga entsha. Kodwa kwakho vuselela wonke amasonto, lapho ayikho into eyongena izicashe nangaphansi kombhede. Khona abantu icashe ngisho amakokorosha, ngisho amagundane, ngisho amashongololo ngaphansi kwembhede, and they are not worried about that. Ake uyibuze umbuzo ekhaya ukuthi umbhede lala kuwona ugcineni ukumuva nje, cela ukumuva nje umbhede lala kuwona. Mhlambe sekwahlala inyoka yayithandela esondweni lombhede, uyothi uyamove vele ishaya inyoka. Bafethu makuphela isonto ngiyakusiza ngathi mina mangikhuluma la ngisuke ngilapha. Makuphela isonto ake nje mfethwini kithuba u-off emsebenzini no-anti ekhona, nike nimove imbhede, nimove amakhabethe, nimove yonke into, nishanele nizobona izinto ukuthi hawu kanti bese kunje la. Ngiyanitshela niyongibonga lethi, niyovuma ukuthi inkosi le bye bye, ngiyanithanda.